Sanibona bafethu uvane lo. So abantu abaningi kade bengibuza ukuthi kahle uSipho Chain noSibisi ngeke bayidlala igame iPyramids kanjani manje? Ngoba nje iOrlando Pirates iyona eyishawa kule game. Yabo iyona team eyayibaleka ishawa elama fans ale team esidlala nayo. Nabadlali bale team esidlala nayo. Cha ngizochaza la kabanzi kulabo abangenalo ulwazi olugcwele. Yabo mhlawumbe bakhona abanolwazi olugcwele abazozama ukuyishare futhi information kuma comments uzama usichazela abanzi munalo nawo ulwazi olugcwele but ke ngizozama la ukunikeza on my understanding into eyenzakalayo right now. Yebo. So izolo la uKef ukhiphe umbiko. Yabo lo mbiko kaKef uthe Orlando Pirates izothola ifine. Yabo izothola ifine ngani na? The CAF disciplinary board charged Orlando Pirates with misconduct and failure to organize adequate security in the Total Energies CAF Champions League fixture against the MC Alger. Yabo Orlando Pirates bayicharge ngani? Bayicharge ngokuthi bahlulekile ukufaka isecurity eright ezokwazi ukunqanda lolwadwish lo lenzeka lapha. Yabo leyangxabano eyenzeka ukwazi ukugada ama-fans uthi angaphumi. Yabo aluna nabadlali banabona ke izinto ezazenzeka njengoba nibona la. Yebo kuthiwa the CAF disciplinary board found club official Ezekiel Matebula yabo ngathi Matebula lo guilty and imposed a ban of 4 matches of which 2 matches are suspended for a probationary period of 1 year starting from the date of this decision. Yabo kuthiwa uthole 2 match bans. Yebo from usuku abakhiphe ngakhona lo mbiko lo shuthi from izolo. Yabo lo mbiko lo uyoze ube kahle next year. Yabo next year kumhla ka 17 April 2026. Yabo ngeke bambhene right now. Uzokwazi ukuqhubeka attend ama matches Orlando Pirates image officially Orlando Pirates. Orlando Pirates players Sipho Chain and Nkosinathi Sibisi were also found guilty and suspended for 1 match ban for improper conduct. For their suspensions are suspended for 1 year starting from the date of the present decision. Yabo njengoba sengichazile. Sebeyinabisa kabanzi kuthiwa Orlando Pirates i-charged 1.3 million. Yabo Orlando Pirates were fined USD ya $50,000 US dollars for the improper conduct of the team and further 20,000 for the failure to ensure adequate security. Shuthi lento yenziwe uSipho Chain benosibisi baba charge ngobani 50,000 USD. Mase ukuthi lento le yama security behluleka ukugada ama security basicharge ngabani ngo 20,000 USD. Yabo iyona mali ke le abasicharge yona ngalezi zinto ezenzeka ngale game ye MC Alger. To be honest, I don't feel like iCAF ya understand izinto ezenzeka kule game. Yabo I feel like babuka ama clips nje bangabuka ukuthi kahle kahle kwenzakalani. I don't think they did a proper investigation and investigate this matter. This matter wasn't investigated at all. I don't want to lie. Yabo yes na MC Alger naye bayichargeile but they didn't charge MC Alger kakhulu okudlula Orlando Pirates. They charge MC Alger kancane. I don't know why, because if you can watch most of the videos you can see Pirates players and Pirates officials are the ones being attacked. We even saw uMandla Ncikazi even throwing hands. We saw uMandla Ncikazi ephonsa isibhakela. Kangiqala ubona uMandla Ncikazi ephonsa isibhakela. Yabo uHotho egijima la mfethu ebaleka uHotho wafika lo mfana lo uMbokazi. Wathi wozani niyeni imthindo uHotho ngikhona. Ngeni imthindo uHotho ngikhona. Yabo angazi ngempela kwenzakalani. But ke basifine 1.3 million ngalezi zinto bezenzeka. In another news nayo Mamelodi Sundowns ngizwile kuthiwa nayo bayifinile 1.8 million. Yebo bayifinile ke nayo 1.8 million ngalezi zinto ezazenzeka ngeExperience versus iMamelodi Sundowns. Kodwa kona impela kuyindida impela ukuthi ngaze kufanwe kangaka sifinwe kangaka. Hayi but ke akusenani bafethu izona indaba lezo munayi information egcwele ungasitshela kuma comments ukuthi wena ukuzwe kanjani lokho. Mina ngizwe nje kusiwa Orlando Pirates ayifinwe 1.3 million uSipho Chain benosibisi bathole i1 match ban but le 1 match ban le izoba effective next year. Yabo ngo 2026 not this year. Yabo so they can continue playing
against iPyramids FC yabo. They can continue playing kwi-Champions League yale season iziphela yabo. Next year njalo I don't think bazoba khona for imatch A1 yabo. Izona indaba ke mina engiyizwile yabo. Ungazama usichazela kuma comments bafethu uva nesports lo.